Simbonge uNkulunkulu kaShembe Manazaretha ngokuphinda asimeme sonke njengoba silapha nje ngosuku lwakhe olukhulu leSabatha oselihlangene nokuvalwa komhlangano wakhe omkhulu wasentabeni eNgcwele Njamkazi. Ngiyambonga-ke uJehova eniholile kuzo zonke indlela enihambe kuzona nangehlelwa yilutho olubi kusuka nehla entabeni abaphindele emakhaya ngenxa yezikole nemisebenzi. Siyambonga uNkulunkulu wasephakameni ngokusilondoloza njalo. Sicela ngathi kungaba njalo noma umsebenzi wakhe sesiuphethile mase niphindele emakhaya nonke ahambe nani ngamunye ngamunye. Amen. Nakulawo makhaya afika ahlale nana neluse ubusuku nemini. Amen. Sesingena endabeni enkulu uManazaretha. Engaphezulu kwethu mase kungenele isikhathi. Kusuke sekuyisikhathi sikaNkulunkulu lesi isikhathi sikaJehova. Okwethu kusuke kungasekho. Indaba ke sindayo le ngoba sesele emhlabeni siyabantwana, abantu abadala abasekho phakathi kwethu abaningi. Nabakhona sebembalwa kakhulu. Kodwa ke sesiyacela uNkulunkulu aniphe indlebe zasezulwini. Kuthi konke okuzawukhulunywa okwamazwi akhe kuyithole indawo ezinhlizweni zenu. Kube khona enizawuthi mase nigoduka ukubili noma okuthathu enizawukuphatha. Kube indlela yokuphila kunina. Indaba kaNkulunkulu iyesinda. Awungezungazi noma usakhuluma khona yini noma usakhulumi khona. Ngoba mase nibuthene njengoba nibuthene nje. Kusuke sekubuthene abantwana bakaNkulunkulu. Akasekho negama lakhe nonesibongo sakhe manje kunina nonke njengoba nilapha. Kepha sekukhona abantwana bakaShembe. Okuye kumele ke uma usukhuluma phakathi kwabo wena osuke unikwe ithuba uhleleke. Ungakhuluma ngathi ukhuluma nabantwana bakho noma nabantu bakho kepha uqonde ukuthi laba osukhuluma nabo sekuyabantwana basezulwini, abantwana bakaNkulunkulu amaNazaretha. Siphuma ohambeni olunzima njengoba kade sinyukile entabeni. Siyambonga uShembe ngoba uyibonakalisile ngaphezulu kwezimo ezinzima esiye sabhekana nazo ikakhulukazi izulu ebelingelihle. Indaba esindayo ukunyukela entabeni. Asazi kepha sinethemba ukuthi uNkulunkulu usibonile. Sinethemba ukuthi nokuzama kwethu kwemukele. Namacala esinawo akhona azawuthethelela. Nezibusiso futhi kukhona abanenhlanhla kuthina abazawuyithola. Bekuhambo lona obelingelula, uhambo njalo lihlale lunzima mase lifikile ngathi siyaqala ukulithatha. Kepha siyesibonge mase kufika lolu suku sesabatheni ngokwemfundiso kaShembe sithi lokugcina. Ngoba konke eManazaretha esibuthene ngakho lapha akukhona okwethu kepha safundiswa uShembe. Ngiyamcela ke uNkulunkulu emuhla ngathi angasikhumbula ikakhulukazi empilweni esiyiphilayo namhlanje zansuku zonke. Lapho impilo isiphendukile. Amanga kwaba ilona iqiniso kwathi iqiniso kwathiwa amanga. Lapho ubuntu buya ngokuya buncipha kuthina. Lapho izenzo zethu emhlabeni ziya ngokuya zimdumaza uNkulunkulu. Kulonyaka njoba uqala nje uNkulunkulu angathi angasipha amandla.
ngoba silindeleke ukuba silihambise izwi lakhe. Kunzima kunjalo, umhlaba ulilambele. Lokhu thina esingakuboni esingasenandaba nakho lokhu kuNazaretha, umhlaba ubulambele. Umhlaba njengamanje uyadunguzela. Umhlaba uyagula. uNkulunkulu uqhelile kubantu, abantu baqhelile kakhulu uNkulunkulu. Kepha sinethemba ngoShembe ukuthi uyosikhumbula. Ukuthi nemizi yobaba bethu nobabamkhulu bethu esiyiphethe naye echithekayo nsuku zonke asiqoqele yona. Abakhumbule nabakithi abangasekho phakathi kwethu, abakhumbule obabamkhulu bethu, abakhumbule abafowethu, abantwana bethu nodadewethu, abakhumbule lapho bekhona. Indlela zabo igcine ifikile kuShembe. Njengoba silapha nje sizomela abakithi. Sonke ngamunye ngamunye njengoba silapha nje umndeni wakho namhlanje umelelekile phambi kaJehova. uNkulunkulu asiphe ukuthembeka kulolu hambo lwasezulwini. uNkulunkulu asiphe ukuba qotho. Okukhulu kakhulu asiphe kuyinikela nje unyaka uqalile nje. Uma ngicaphuna inkosi ilanga ngalesi sikhathi esikusona mayi ikhuluma ngohambo lasentabeni, iyayichaza ukuthi sihamba ngendaba enkulu kakhulu maNazaretha. Sihamba ngendaba enkulu esindayo, ngoba kuyasinda ukumenywa uNkulunkulu. Kunzima ukumenywa uNkulunkulu ngoba uma ungasakufeza kumemele khona uyokwamukeliswa ukulahlwa okukhulu. Uhambo esilambayo lobuNazaretha uhambo lokumenywa uNkulunkulu. Kepha inkosi lapha ithi uma ungasakufezi lokho omenyelwe khona wamukeliswa ukulahlwa. Ilolo valo umuntu ami ngalo phambi kwenu namhlanje ukuthi akube lokhu kuhamba kwethu nalokuhlangana kwethu kuza kuyifeza inhloso kaNkulunkulu ayithuma uShembe emhlabeni. Ngoba uma namhlanje lokhu kuhlangana kwethu kungeke kuyifeze leyo nhloso, kusho ukuthi sihlulekile, sizawulahlwa uNkulunkulu. Le ndaba ngithi yayixoxwa inkosikazi, angazi yakuphi, lenethi yabona ubabamkhulu ehlenyuka ngehashi ehambe mema amaNazaretha ukuba ngaphuthi kuze entabeni. EyaKaNgcobo. Uma ilanda le ndaba inkosi ithi, baba ngibone isimanga, ngibone umkhulu, mayithi umkhulu isho umprofeti, efika lapha eNhlangakazi kodwa endiza phezulu emoyeni egibela ihashe elinkulu. Leli hashi lakhe linamaphiko, yilelo hashi ayeligibela esaphila. Selijuluke liyimanzi. Uma ngimbuza ukuthi mkhulu uyapi na, wathi cha, ngizolungisa lapha entabeni, ngizoshanela khona ngoba inkosi yeza. Kodwa anginasikhathi, ngiyedlula ngihamba ngimema bonke abantu umhlaba ukuba beze eNhlangakazi. Angifuni ukuba bangezi eNhlangakazi, ngifuna ukuba beze. Ngathi awusoze wajuluka kangaka, usebenza lokho nje awukaphumuli namanje. Wathi cha mntanami, angikaphumuli, ngiyasebenza. Angifuni abantu bangezi eNhlangakazi. Yilokho bese yokugcwalisa njengoba besikhona. Asikwaze besikiyele uNkulunkulu kodwa waziyo, kodwa thina besikiyele ukuthi uShembe wasifundisa ukuthi asophinde siphuthe ukunyukela entabeni. Wasenza isivumelwano noNkulunkulu. Kimina bebe bangezi eNhlangakazi, kepha lapha enkosini angifuni ukuba bangezi. Ngifuna beze kakhulu. Nempela ke selokhu inkosi yahamba emhlabeni, baba baningi kakhulu abantu eNhlangakazi, kepha mina
ngingamangali ngoba lo mfazi wathi usho njalo uShembe wathi akunakubuye kuphuthe ukuba abantu bangayi enhlanakazi. Washo njalo uShembe, inkosi ilanga le eyayikhuluma le ndaba. Wathi akusenakubuye kuphuthe ukuthi abantu bangayi enhlanakazi. AmaNazaretha aseyihambele yantaba iminyaka evile ekhulwini nama-45 besiyogcwalisa lokho njengoba besile. Kukho konke amaNazaretha esikwenzayo, kukho konke ukuphila kwethu emhlabeni, siyigcine imiyalelo kaShembe. Ngiyikhulumile le ndaba sisentabeni, ikhulunywa umqali walolu hambo eyala amaNazaretha elwela kwaZulu ukuthi yonke into enginifundise yona amaNazaretha nize niyigcine ngoba ngangiyithunywe uNkulunkulu. Akukho kwayisukela kuyena. Asimsabe lolu hambo amaNazaretha. Kodwa nginovalo kulezi insuku, leminyaka nje lokukhula lolu valo ngoba mangithi ngiyabheka ngibuka ingcuphe inkolo yobuNazaretha elengela kubona. Sibhekene nenkinga uNkulunkulu kumele asikhumbule asipha amandla ngoba ubuNazaretha busengcupheni. Lento esehlelayo kulolu hambo ayiqali, yabehlela abantwana bakaIsrayeli. Nathi sekuyithuba lethu. Fike uNkulunkulu ayakhe into yakhe ayishiye isiphelele ngethemba lokuthi izawusale iqhubeke bese abantu beyiphambukisa. Angazi asibe yibo labo njengoba sibuthene lapha uNkulunkulu abakhethile ukuthi uzawubasebenzisa ukuvikela lo msebenzi wakhe. Singabi nalutho olunye amaNazaretha. Isho njalo inkosi ilanga ithi uyabona nje ubunyaka usuqalile nje uma umuntu ekubuza ukuthi wenzeni enkulu empilweni yakho nje ubunyaka uqalile nje ubomtshela ukuthi wena bengisentabeni ngoba ayikho into enkulu osazophinda uyenze edlula leyo nje ubunyaka uqalile. Iyona nto osuyenzile enkulu emhlabeni nasezulwini. Asibukhathalele ubuNazaretha amaNazaretha. Le nkolo asiyikhathalele. Ngeke ngayisho lento angazi noma ingonyaka ofindeni. Uma uNkulunkulu ethuma uShembe babe khona befundisi bezinye izinkolo kwakusonto amasonto ayekhona. Uma emthuma uyabuza uShembe uthi kuphi mina ngoba nawo befundisi bakhona ikuphi mina Nkosi ongithuma khona. Uthi ngikuthuma ukuthi uyobuyisela abantu bami isizwe sami ezindleleni zami engababekela zona zokuphila nokungikhonza. Yebo bayasonta njengobusho nje bakhona befundisi kepha sebehamba ngendlela yabezizwe. Ngolimi lwenu nenifundileke iyona mandithi leyo uNkulunkulu ayinika umqali wendlela. Okumele siyibuzeke namhlanje njengoba sikhona nje ukuthi ngabe sisayifeza yini? Ngabe sisayifeza yini umyalelo kuyiwona uNkulunkulu awunikeza uShembe ukuba azobuyisela lesizwe sakhe ezindleleni zakhe zokumkhonza nezokuphila? Ngabe njengoba sikhona lana sisafeza yini lokho amaNazaretha? Ngoba ihamba indaba ngeke ukwenze kokubili. Ngiyathanda ukuthi izingane ngiyisho lento izingene kubantwana. Angibazi abantu abanjengamaNazaretha, ngeke ngisho njalo. Angibazi ukuthi abantu abasuke beyinjani abathatha uNkulunkulu kanjani uma bahloma. Ngoba umqali walolu hambo uhambe nani iminyaka engama-25 enifundisa
ngeindlela kaNkulunkulu elifundisa ngohambo lasezulwini waze wahamba mase sezohamba uyakhala kunini ukuthi ngangithi ngonishiya senedliza qheke kodwa akwenzekile wahamba yafika inkosi ilanga yahamba nani iminyaka eyamashumi amanonke akukho enganifundisanga khona ilokhu inifundise lokho enani kufundiswe umqali wendlela kwaze wafika isikhathi esinzima lapho uNkulunkulu esemkhombisa ukuthi awubhekeke labantu bakho obuhamba nabo ubabheke ukuthi banjani ilezo sikhathi amkhombisa khona ukuthi omubi usenamandla ngaphakathi kuthina wayesemkhombisa into ebuhlungu yokuthi uzawuthi uma uhamba kuzawuhlakazeka konke omfundisi madlala abamfica endlini uyakhala amaduku asegcwele itafula ubashiye beguqile eparadise ukhaliswa umbono uNkulunkulu ambulele wona ukuthi la sekonakele shema ukukhala kwakhe uyanxusa kuNkulunkulu ukuthi awu kodwa umsebenzi wakho ongake sesiwenzile ngempela usuzawuphela uthi khululeka shembe uyawuthi sekwenzeke konke thina boshembe siyawubuya ubuNazaretha buyawuvuka umuzi wasekuphakameni uyawuvuka uthi ubuhle bobuNazaretha buyawuphindwa kasikhombisa sihamba leyo ndaba maNazaretha indaba yosizo lobulwasembatha ngoba sithese sinethemba ukuthi sekuyalunga asazi mhlawumbe izono zethu babuye futhi uNkulunkulu wayishintsha lento yakhe sayithola sesibuyele emumva laphela ithemba sayithola sesibuyele emumva futhi odakeni uNkulunkulu asikhumbule bantwana bakaNkulunkulu asembulele ngoba ayikho into ehluphayo njengokungembulelwa ngento okuyona asembulele ngobuNazaretha ngoba akuyona into kaShembe ubuNazaretha kepha into kaNkulunkulu uShembe wamsebenzisa nje ukuthi amvusele yona sebeyichithile bayibulala isizwe sakaIsrayeli sayichitha wayese ephinde sikhumbula wakhetha uShembe ukuthi azoyivusa isiye ihlupheke ngoba namhlanje sesithuma sihleli sithi uma sibuka yonke lento besithi into yethu masibuka nje yonke lento besithi into yethu bese siqala siyibeke phezulu kunayo siqale sikhohle ukuthi izifikelana nje usizi lwabangakanani kuShembe asiyithobe eMaNazaretha sizehlise senze kahle phambi kaShembe ukuze akukhumbule ubuNazaretha ngoba uShembe umlomo ongathethi imanga akusho kuyokwenzeka umhlaba uthanda ungathandi isethembile sihamba indlela yesethembiso sethenjiswa hayi thina amagama ethu ukuthi osibanibani nosibanibani kepha wawathembisa uNkulunkulu ngade ngiyichaza le ndaba uqala umntana wakhe mhlawumbe nami siyangidida kuhle phela sithi sethenjiswa ngoba siyabakaShembe umuntu uNkulunkulu amethembisa wathembisa uShembe nathi-ke njengabantwana bakhe-ke sesiye sithi sathenjiswa ayikho into embi kodwa ngoba phela wathembisa umzali wethu wathembisa ubaba wethu. The Bluetooth device is connected successfully. Khululeka Shembe. The Bluetooth device is ready to uyawuthi uma sekwenzeke konke ubuNazaretha buyawuvuka ihambe inkosi ilanga idabukile kodwa isinethemba ngoba uNkulunkulu wayamthembisa ukuthi kuyothi kodwa sekwenzeke konke ubuNazaretha buyovuka sihamba leyo ndlela ke eMaNazaretha besiphezulu entabeni nje lo mthandazo engithe asifike siwuthandaze singabeki insizi zethu zokuhlupheka kwethu sifike simbuze ngoba uNkulunkulu uyasetshenziswa simbuze ukuthi uNkulunkulu ngabe ususilibele yini isethembiso
owasethembisa amaNazaretha. Ngoba uma siloku sihlehla isethembiso ngiye ngingathi uNkulunkulu usikhohliwe. Ngiye ngiyibuze mina ukuthi ngabe sifanele yini ukuthi sehlele mina. Ngoba enye into phela esiye sikhohle ukuthi uma sikhuluma indaba kaShembe siye sikhohle ukuthi kambe kungifanele yini mina kwakhona lokhu uma phambi kwenu. Kambe ukuhamba kwami ngabe kuyamthokozisa yini? Okuwumbuzo sonke ngamunye ngamunye njengoba sihleli lapha nje singene kule ndawo yakhe okufuneka siyibuze. The Bluetooth device Ngoba is ukubatha connected ingubo emhlophe successfully. namhlanje kuyinkinga. Ungibatha ingubo emhlophe kuyinkinga ngoba nombani iqale lento inganakiwe. Umuntu afike efuna ukuyobika enkosini. Kuthiwe hayi ngeke uye enkosini ungagqokile umNazaretha. Faka umNazaretha. Angazi kodwa sifundele ekuphakameni. Wayefika umuntu ongakhona. Eyigqokele ingubo zakhe ahamba enkosini. Afika ayidinge usizi lwakhe isho lokho ekushoyo yangena indlela. Kodwa kuke kwanesikhathi la khona The Bluetooth device is uma ready ufuna to ukuyobika pair. enkosini faka umNazaretha umuntu bese uthenga bese yawugqoka. Uyothi umbona naye ngemesethandile useyabuya naye sethi uyiNazaretha ngokuzayo ngithi usenomNazaretha phela seyabuya uyangena naye. Indaba kaNkulunkulu kufuneka sibuyele kuyona amaNazaretha. Kunzima ukuhamba endlela kaNkulunkulu uzele umfazi nendoda kunzima. Kwakunzima endulo umhlaba ungakabi lento eyiyona. Namhlanje ubunzima kuphindaphindwe kaningi ngenxa yesimo esisiphilayo emhlabeni. Umhlaba unobukhazikhazi kakhulu, umhlaba uyacwebezela. Umhlaba uyikhuluma indaba kaNkulunkulu. Uma niphuma lana niphindele emakhaya nifika nivikile omakhelwane benu abangani benu ihlobo zenu asimlandeli uShembe asimazi uShembe baphila impilo yasemhlabeni njengoba kuyinamhlanje nje bayachwaza. Ifikeni indoda lapha phakathi nesonto ebusuku ithi izosimema ukuthi namhlanje bazobe behlangene ehholo bekhuluma ngeyinkinga eyibhekene nendawo lena ngoba indawo seyonakele kakhulu. Hawu yebo mnumzane sengizosale sengikhuluma nawe kodwa umuntu ongathi uyena okulahlile lo ukuvumelile uma ukhuleka ubeka le ndaba ukuthi udlule uzofike la kumina. Fayela apho ukuchithile. Uma wena uthi uzosimema ngesabathi, isabathi usuku lukaNkulunkulu asiphumi thina. Befayela akuchithe nje usayibika nje indaba yakho ukuthi cha ngihamba ngendaba ethile bese ethi hayi khululeka ngeke izilunge phambili leyo ndaba. Awu sisamile lento ukuyikhuluma befundisi balwa sithi ayingene esontweni. Ngithi balwe ngoba bedliwa onembese. Uthi balwe kakhulu ngithi balwe ngoba bedliwa onembese. Ngeshwa siyonibeka emthandazweni kodwa ngeke thina sibekho. Indaba engizama ukuyichaza amaNazaretha indaba kaNkulunkulu wasephakameni indaba kaShembe ingaphezulu kwethu. Ingaphezulu kwethu kakhulu. Into esibuye yenze kube nzima indlela yempilo esiyiphilayo manje ezweni. Zenza kube into yokugcina ukukhetha lolu wami. Yayichaza kanjalo-ke inkosi ilanga ngalolo suku indaba yokuya kwethu entabeni nalokhu ukuhamba kwethu ukuthi sihamba uhambo olusindayo ngoba simenywe uNkulunkulu okuzothi uma sihluleka ukuyifeza inhloso asimemele yona bese sithola ukulala. Ingakho ngithi ngiyamxolela umuntu ongakaze ayimbathe ingubo emhlophe oloku ayiphuzela utshwala ongazi lutho ngoba yena egameni lakhe akho macala amaningi ayobhalwa.
uyothi uma efika bese uNkulunkulu ethi wena awungazanga ngani emhlabeni awungibonanga ngani bese kuba yilelo gama. Kodwa mina nawe sifike sayikhetha inkosi sayimbatha lengubo bese siphuma la siyokwenza izinto eziphambene. Uyawuthola amacala esemaningi egameni lakho osekuyomela uwaphendule.